nina bakasigawula imthemkhulu ngoba emncane sokuzwela nina bekashela kamenza uphuza umlaza ngameva nina banqembu lenkomo ilahlekile zewufuna umdlebo sishangane nalo uhlelo lomnandi kakhulu uhlelo likaMaskandi khona la kwezino ohlonze TV uthola kamnandi lapha ku YouTube channel wakho ukuthi uhambe uyosubscribe lapha uhlelo ke likaMaskandi lona hlelo engizokuthulela lona igama lami nguSiyabonga ngaMafuleka njalo makabe kulesithathu u6 kuya ku7 usuyikhona ibhuleni Zehla Ngohologo Maskandi show ya shingoma Ngibhala incwadi ititiye basazi sanibonana emoyeni ititiye basazi emsakazweni sanibonana yini nonke ngititiye wa programs manager sanibonana wa producer zeleni zidedelene emoyeni zeleni Kude manigini Kude manigini Atlenda wana bafana tina Atipela na disbuya wela giti Atlenda wana bafana bawe minyinis Natangu disbuya mapatweni Giti kude manigini Kude manigini Wipo sogo tate wenu mpana Lena ngagina matuba Wipo kama goanba kompanwami Lena gina mdejeni Aswesaba magwenga Sana wela aswesaba bafana Aswesaba bafana Shama patena aswesaba magwenga Wotine mapatena wela aswesaba bafana Aswesaba magwenga Awe mingini aswesaba magwenga Aitama wasipa waitindi mabila wakanya makandela wayani Watini utanu kondo wadishaya skele lumi Kaskuse kanda madoda kwa kwandikazi Lema chonge na msobe ambayo mkeza semketile nae Yasa mzimkule nzize kulunga laba Yasa nzolo batu skele pano Skele ngochono mpoka pala kanchando Zeno mkaba pano Wakumaka po bande mangaholwe Tuna mkuchele Itubela manjeni Yama no kanda mushuka mezionguzi Uyo mkabela mwipekingu Mpoka baba kulunga mpoka sompisi Gaibonga mfishu Mpoka damini ngapeshe mzimkulu Kwa machachana Ngobi iye chatia mbega nase nikon Ikuluma ngenje Mshene izizwa na esanglashi Noma kumnyama kubumbi Lowe ziziskele nawe mpanangili Tuna ngumuchele Leto nguzi Mpoka mbelu Sikhaposi masendese Ikhatu makhatu Tuna wena man Umakunzini Mpoka mthelezi Phathi esituwe Kuya lo ndawo yasemdletsheni Uthule buku Mpoka sikonde amadoda Phansi emzimkhulu kwelakithi Umbukazi Mpoka nyeza phansi kwelasemzini Wathi isigodo esimnyama Mpoka mbatha amadoda phansi esituwe mawuza Imfumfuku mafukuzela bafukuza abantu phansi emawuza Ijebe nkulu somabhinatele madoda Badu sicela Mpoka mbatha amadoda Ngimthathe khona emawuza Ulwazi Mpoka mjoli Usibangani Mpoka hlongwane Ibeshebeshe madoda Mpoka funja Umawosho Mpoka khumana Utulazi Mpoka sanebe Phansi emzimkhulu Umuntu usibamse nyoni Isangoma sathimula isangoma Mpoka mpungose madoda Phansi emahlabathini
unqanga umfokambathi kuza bayibhalele emadala kanti bayibangulanga madoda Sibonga umfokambathi ukhayelisa umfokashazi phansi emzimkhulu emanqafweni nazo zonke into zakithi emzimkhulu nensizwa zakithi emawuza sisho njalo ithina zami sengoma madoda ngithi hayi sifikile singumzimkhulu madoda insizwa zasemzimkhulu lezi sala kathoko Ngithi usekhaya la nawe ma noma ngabe izindlu noma ngabe izindlu zodaka noma ngabe izindlu noma ngabe izindlu zodaka noma ngabe uzashazi ngena kamnandi kanjalo ngempela madoda khona la kwezinohlonze TV suka madoda nikeza ingoma emnandi kakhulu insizwa madoda usikele umfokamphele phansi kwala semzimkhulu ishaka mnandi insizwa ithi emabhaceni ithi aswesaba amakhwenkwe lapha kwela mabhaca igama lami nguSiyabonga Mafuleka njalo mabukule South u6 kuya ku76 sinikeza umculo kuMaskandi khona la kwezinohlonze TV igama lohlelo lwethu sisho mnandi sithi Zehla Ngohologo kuMaskandi show sinikeza khona kamnandi la eThekwini eGagasini kwelika banana kanye nomoba njalo mabukule South u6 kuya ku7 ngiyanxusa ngiguqile ngamadolo ngicela ingane zakwethu sambe so subscriber mase khona lo hlelo lolu ziningi ezinye zezinto esazokuphathela zona ngebukudlule ngangithembisile ukuthi siba nensizwa namhlanje ubusani engwakabuthelezi ushengo usokalisa umnyama nganqengelele mazi kakhulu lapha eqenjini abahlukumezi soba nayo ke insizwa suka lamla kuphela tshalen utshala ngiyabuzonda suka madoda ikhona ke insizwa namhlanje ubusane umfokamthelezi ngiyanicela futhi nihambe nokhomenta sibheke ukuthi mhlawumbe iziphi ezinye izinto enizithandayo kuyibona zenzeka la ehleleni kwezinohlonze TV kusemnandi kusenjalo ake ngilande lapha madoda imthente ehlabisa mina ithi kazi bezothini untaba yezulu awuthokozele na ingoma emnandi kakhulu gijima DJ
Imthente ehlabisamile amadoda ishakamlandi ithi kanti bezothini ngempela bezothini untaba yezulu imthente la kwezinohlonze TV igama lami nguSiyabonga ngwamafuleka njalo mangabe kulesithathu 6 kuye ku7 ngolesithathu ku Facebook uyakwazi ungithole nami uthi Siyabonga Masiya Mafuleka Siyabonga Masiya Mafuleka khona umdidiyeli wohlelo ezinohlonze TV uzimisele injomane kaMgabi stop copying laba badla umuntu ngapha bamiyenga ngendaba njengoba ngangithembisile ngeviki elidlule mbukelo wami lapha ngasekhaya ukuthi sikhuluma nensizwa namhlanje ubusani ongakabuthelezi uzomkhumbula lensizwa lale qinjini lakhe la khona wayibiza ngabahlukumezi ethi ena sokalam la kugelo tshwalelo utshwala ngiyabzo abafana abancane ngempela abashayi ngempela bayebula bashaya ngempela bayebula bashaya ingoma enkulu enenkosi phakathi kodwa ubuyile kulonyaka ka2021 ubuya neqembu lakhe la khona seyibiza ngobusani isihloko sealbum yakhe sithi Don't Judge bamba isingisi leso sithi Don't Judge sikhuluma nayo insizwa namhlanje ngiyafisa mhlawumbe ukuzwisa nje amazwibela yokuthi insizwa ngonyaka ka2021 yena siphathelele yona isithi promo le ipromo le ngizokudlalela yona njengamanje awuyiswa emnandi kakhulu usebenzisana kamnandi lamadoda noThokozana uMfukalanga ilegend usomnandi sabeke nje hello news aba visitor ukwazi ngisho umlobole bese sikhalaze eqoma kabi wabazo waqoma kabi lamasoka kanye nondoni awuyithokozena ipromo emnandi kakhulu sozwa kabanzi mangabe sibuya ngalapha Ngizocela ukubingelela emakhaya nakuphi nje lapho ubukela khona ividiyo njengamanje. Ubingelela ubusani ungwabuthelezi isibongo ngidabuka kwamakhanya emntamntengayo kwaDeda isigodi indawo nje engaphansi kwembumbulu. Abaningi bangazi ngofezela unodosi ngaphambili abanye benodosi enqolweni. Bafethu ngenkulu nje inhlonipho ekungiletha phambi njengamanje ukuzonethulela umsebenzi oyi-EP ongaphansi kweqembu ubusani osihloko sithi Don't Judge. Lo msebenzi bafethu njengamanje basikhuluma nje usuphumile vele usuyatholakala mhlambe le video le noma le promo iyenzelwe ngephansi kwenhloso ukuthi sazise bonke abantu ukuthi umsebenzi usuphumile uyatholakala futhi ekutholakaleni wawo utholakala kuma digital platforms kuona wonke nje mawufuna uyabhala uthi ubusani Don't Judge uzobusuthola lapha kubusani uyofaka eqaleni bese ngihlahlela wona umsebenzi ngokuhlabahlosile okuphakathi lezi ngoma zo6 masephelele phakathi ngiyathembisa ukuthi usuka ku track 1 kuya ku track 6 uzoyithola eyakho mhlasimbe futhi uyithole zonke kuyezakho ngoba ngenxa yabaculi engisebenzisane nawo futhi ngokubambisana kulo msebenzi njengoba ngikwenzile ngisebenzile nosisi Indoni abaningi bayamazi ngisebenzile nosisi Indoni kwenye ingoma la ethi ngiyakufonela ngaphinde ngasebenza nobaba uThokozana Langa ingoma eziwu2 okuyisihloko sealbum esithi Don't Judge nenye ingoma ethi kwezothando Usizi lami lo, bathi Nkosi usizi lami lo
Uyadlala kodwa udlala kanjani modlala ngenhliziyo yami. Ukubani ngiyatalapha, ukubani ngisatalapha ngempela benze ngishone lapha neNgonyameni ngitalaphe khona ngithi ngempela weinsizwa zaseNgonyameni nothengelanga ngempela amathoyizi udlala kanjani uma ngabe udlala ngenhliziyo yomuntu ngoba la kwezothando ngempela kunzima. Yonke ingane yomuntu yehle emzimbeni ngenxa yothando ngempela. Ngiyayivumela ngempela leyo nto weinsizwa. Nani futhi intokazi ngoba ufuna sikubalula ukuthi akuyena wonke umuntu wesifazane kumbe wesilisa ohlukunyezwayo kwezothando kodwa wonke umuntu uyakwazi ukuthi ahlukumezeke through uthando. Ngiyalana ukuthi ngiyiphethe kanjani. Namhlanje ngoba ngithembisile ukuthi usebenza nensizwa ubusani wakabuthelezi ushenga umnyamana kanqengelene. Kodwa amadoda sikubingelele mfethu siphinde somukele la kwezinohlonze TV. Angibingelela mfethu ngibonge ngethuba engilithola manje ubusuchazile ubusani ongathule isibongo ofezela. Ufezela amakhanya mntamtengayo kwadede isigodi ayofezela mfethu. Kwamntamtengayo. Yebo kwadede isigodi. Mfethu abantu bakwazi kakhulu laphana eqenjini abahlukumezi la khona mfethu owashaya ihit yengoma ayayethi soka la kugela tshale no utshale nyamzonda. Mfethu bangabe ubuya kulonyaka lona ubuya usuyibiza ngobusane kwenzakaleni lapha nabahlukumezi. Engibeni nenhlanhla yabo nje ukuthi abantu engaphansi kwabo abantu abadala bakwazi ukubona into engaba nenkinga phambili. So le gama leli sabahlukumezi thema belihlaziya babona ukuthi kunabantu abangekwazi ukubona lo mqondo thina esinawo ukuthi sihlukumeza ngengoma kuphela hayi ngoba mhlawumbe kukhona so basebehlaziya ngokuthi hayi cha bayacela ukuthi leli gama siqoqe ukuze ngabe ukuba nenkinga nje eziningi engenasidingo ezozingipimbi mase ngihamba nelami lokuzala ngokubusana. So by the way ngishaya isingisi lapho bamba lapho ezwe libomvu leli gama elithi abahlukumezi uqonda ukuthi ngeke lisabuya nje vele sekuzoqhubeka nobusani kuze kube phakade. Aseguqile mfethu sonke lokhu ngokubusana mawukuthi mhlambe khona amanye amandla avelayo sesingaba ukufezela kodwa nje aseguqile. Mfethu mhlambe ungidlalela omunye umuntu oqalayo ukubona nomunye umuntu mhlambe ongalazi iqembu abahlukumezi noma ubusani muthatha umbeke esithombeni ukuthi mangabe insizwa ifika la endimeni ezomculo kaMaskandi ifika nini ifika kanjani. Ukufika kwabusani nje sengizobhanqa nabahlukumezi kodwa ukufika kwabusani siqu sakhe ufike ngo2018 waqala wapheka album yaze yaphuma ngo2019 qala wakadamela ingomeni album engoma ezo14 phakathi. Nje usubalile kusipho somuntu ematshwaleni inxepha zonxebo kwakuyithatle yayo siningi hlabahlosile ngase ngibuya manje ngibuya ngo2021 nje wase ngibuya nje ne-EP ubusani don't strap isihloko sami ngathi amano ngiyadala phakathi. Hey baba laphaya mfethu kule EP yakho ngathi ngiyayidlala le ngoma ngabona kunyakaza yonke into ku Facebook ku WhatsApp yanyakaza into ngathi mina lensizwa mangabe sibuya kanjena ngempela madoda yini osiphathele yona kule EP yakho mfethu futhi sitshela ukuthi usebenzisane nobani mfethu le eyenza ngempela ingoma ebemnandi kangaka. Cha ukuthi awona into mangayiforce hayi ukuthi mhlambe uzuhlale phansi nepeni nephepha shaya ekhanda manje uyacabanga ukuthi ngibhale ngani into mayifikela nje ifikela kuwena iba njengoba kade ngibusana phakathi ngiphethe umyalezo kahle kahle ngoba engomeni ihawu angikabi khona yonke umuntu nje usafika kusamele ngenze into ezisanda abantu hayi singafika ngisengishunqisa uthuli ngishunqisela bawuke wathi umyalezo nje kuphela khona la owenze futhi ukuthi nalabantu engisebenze nabo bakwazi usondela eduze ngoba babona ukuthi umuntu ongenalo udlame kodwa umuntu ushaya into ezwakalayo ingoma endala kunayo hayi basho njalo ingoma yami indala kunayo abanye bazi bathini bathi ngibhalele obudala ngihamba nayo la album EP zu6 ingoma zephakathi ngale ngoma ethi matshwaleni siyibuyisile sathi ayisinika indawo lapha sisho ngoba iyadla kakhulu khona ingoma ethi ngikufonela lapha engisebenziseni usisindweni abaningi bayamazi ingoma ethi ngikufonela asengabuya futhi ngisebenza noMabuthokozani langa ingoma ezu2 uku don't charge nesikwezothanda engibonga kakhulu futhi lokho ukuthi umuntu sasembuka sisabancane phela nje sisama ngenja mangingabeka kanjalo nje Mabuthokozani langa kodwa ngikwazi ukuthi istudio nayo so lokho kuyinqazi vele kunombane kufanele ukuthi umuntu akubonge. Cha nami bengisaza ubuza lapho ukuthi umfaka Buthelezi Shenge sokalisa
ukwazi ukuthi usebenzisane nabantu esibahlonipha kangaka abafana noSomnandi Esabeka ubaba uThokozani Langa simthatha njenge legend ke thina kwezomculo ngoba mozobheka uThokozani Langa ziningi izinto azenzile ukukhuliseni nasekuthuthukiseni umculo ngeke umthole la khona okusuke kunezinto khona zomculo kunalokho kuba ukuthi mhlambe uyaxazulula ukuthi lapha singenza kanjani ukuze izinto yilunga uyabona mbukelo wami lapho ngasekhaya masikhuluma ngoSomnandi Esabeka njengakhekhele inyosi uzomkhumbula ngengoma yakhe emnandi kakhulu ethi izilingo uThixo wami izilingo uThixo wami zwala siyangilandela ukhona enye ingoma ethi saluphusha ugodo ziningi zingamahithi masikhuluma ngobaba uThokozani Langa kuphinde kuzoba indoni enye intokazi leyo yasempangeni esihlonipha kakhulu ekhulelele emahlabathini kukhona ingoma yakho ethi kulonyaka lo khiphe i-album yakhe uyabona emnandi kakhulu undoni kunengoma yakhe la khona ayibonga umthandeni umfuka amanqele nokhuzana umfuka Mpungosi ayibabonga ukuthi nenze kahle naxolelana kuphinde kuzoba khona enye ingoma yakhe hit ziningi ingoma kaNdoni mfethu ayeke sayiqeda kodwa mfethu ukufika kwabantu esibahlonipha kangaka basemgangathweni bezosebenzisana nawe mfethu uthi noma uba approacha wena ucela ukusebenzisana nabo kube njani kuwena uzizwa kanjani futhi ukwazi ukusebenzisana nama legend mfethu yabona le nto ungayikholwa kwesinye isikhathi uyibuza ukuthi ayi mina ngempela basenise studio nje mhlambe lapho sinqamlela sifixe lapho ungalokho ukuthi ayibuza mina ngempela nje lo sememeza nabantu ekade lokho ngibalala njengoba usho ingoma zabo ehlakahlosile ngempela so kodwa ke ekuxhumaneni kwabo ngizoqala ngaso isindoni nje yabona le nto engaqala ngakho kunalento ukuthi man record noma man practice ishort ingoma ayishort ngokuthi manifakele inhlamvu ishort ngesinye spice mhlawumbe ishort ngawo Mafuleka uzokikisa mhlawumbe ngoba mangathola umkhiqizo wakho inganyuka ingoma so le ngoma esingakufonela ayisayidlala yamnandi kodwa hayi sakhona cha lento eshodayo so lento eshodayo ingadinga usibandana hayi bavela abantu besifazane baba nengane kodwa kwabona cha hayi ngeke bekwazi nangu umuntu efunakalayo lefunakala la nebala kahle sahlale ucingweni hayi womuntu ongenankinga wafika kwaphuthuma kakhulu nje hayi sayishaya yamnandi futhi and creative into engithanda ke nayo lo sisibona ufast uma umchazela ukuthi ngwala ngoma enze ukuchulu bakhe ngayo ukuthi inkulumo mpendulane njoba ngikhala nami ngithi ifona akayibambi naye ukuthi mina waqala ukuthi sekukhulu masekwenza ukuthi ufona ngayibambi into nje ngathi yaba nezinyanga ihlanganiswa kanti nje into usuku olulodwa ifika nje sashaya nje futhi ama-hour asheshe yaphela indlela yona ake sibheke lapha ekuthenini kule EP yakho kumbe kulezi ngoma ezisithupha mfethu yiphi mhlawumbe oyibona ngazo ukuthi yenza kahle kuzona nje hayi ngicabanga ukuthi yabo le enobakuThokozani Langa sikwezothando hayi ungawushayeni kancane mfana ubushaye nje bukhoma sizwe ukuthi cha uwena ngempela osongokhihlema laphana kusuke nga edithiwe ezinye zezinto kusuke nganongile awulula lo nto ufana nokulala ungagezile nje asiqale sithi masokugcwala sithi bese sihlale khona sure kulungile uhlala kodwa kanjani modlala ngenhliziyo yami wathi uyangithanda kanti awuthandi mina uthanda imali yami awuthandi mina wathi uyangithanda kanti awuthandi mina uthanda imoto yami wena awuthandi mina kulungile udlala kodwa udlala njani modlala ngenhliziyo yami hayi bafethu ndiyayizwela mbukeli ezinohlonze khona la kuhlelo kumaskando lomnandi kakhulu Zehla Ngohologo maskando isho insizwe sixoxisana nayo namhlanje igama layo ubusani owakabuthelezi ushenge sokanisa umnyamana kanqengelele phansi kwamtamtengayo ngiyangizwa lapha empeleni insizwe uThokozani Mfukalanga ethi gijima fezela bafethu yazi ninentahla bafethu yabona le nto enzekile hayi mfethu hayi ayenzeki nombani sathi
kahle nje isithuthi sesiqedile ingoma manje hayi izosebenza le ngoma ngoba ngisho umuntu othe ukudla mponjwana uzomuza ethi hayi so nje ingane into ezayo umuntu uzosayizwe la kancane Mana ke mfowethu akasibheke lapha ekuthenini inhlelo onazo ngale EP yakho njengoba nje ngingenile lapha ngepromo yakho mfowethu sikhe nayo phezulu sathatha sathi sithasi nalapha yana simgabisela nje umbukeli lapha kwezinohlonze TV ukuthi yini enzakalayo ngempela yiziphi inhlelo onazo mfowethu ngepromo yakho le EP yakho empeleni hayi EP yami ngisahlela ukuyiphusha kakhulu nje ukuqala futhi ngifuna ukuyenzela ilaunch yayo ukuze nabantu abaningi bezoba aware ukuthi ikhona nale ndawo ngizowenzela kuyona nazinye indawo ngoba ngizoyenzela endaweni eyodwa mhlambe into engenzeka kulonyaka le noma uyakuzayo into nje yakulonyaka kusho ukuthi izozikapakele kuzayo ngoba nto ngisho ukuthi indawo izoba ninanyana izoyihamba yabo into kumele uqale uyihlele ungalalisi uvuka kusasa ukuthi ngiyayenza nama-video azo bezingoma siyakwenza lokho siqalile ukukunyakazela siyawenza kuningi nje ukuthi khona izokwazi ukuthi ifike kubantu okunye nokunye umuntu uzobe sekuthola uma sengikhipha ama-details wami sengilogo ngipost ukuthi kwenzakala njengamanje angeke ngikwazi ukuthi ngiveze ngakho ukuthi ngingakuveza bagijima osibani baphinde bakwenze kuqala kungabe kusanziwa ukusanda kuphela nina baqembu ley'nkomo ezilahlekile zofuna umdlebo soshangane mhlobane ukudla amadoda abheja nephansi esiqwini kade bekuvalele emlandweni webhodi eliqinisayo insizwa siqinisana nayo namhlanje igama layo ubusani okaButhelezi siphathele EP yakhe eney'ngoma eziyisithupha isihloko se-EP yakhe sithi Don't Judge sebenzisana ney'nsizwa ingqalabutho esiyihlonipha kakhulu kuleli lengabadi kakhulukazi emculweni lo kaMaskandi mfowethu ake siphethe kumbe sigoqe ngokuthi omunye uyafisa ukuxhumana nawe umbukeli lapho ngasekhaya uyafisa ukuzwa kabanzi ngobusani sitshene nje ama-details akho ukuthi abantu bakwazi kanjani ukuthi bexhuma bese sakudedela mfethu ngicela ukuthi ngibonge ithuba engingangididezi ngibonge ithuba ngitholile njengamanje ngibonge nomuntu obukile okwazi ukuthi abuke ubusani abheke isikhathi sakhe okwazi ukuthi abuke bese ngishiya ama-details wami ukuthi ku-Facebook ukhona i-personal account yami ubusani Buthelezi kukanjani nje uzokuthi ungithola i-page ubusani Fezela Buthelezi nakhona futhi uzokuthi ungithola bese ngishiya inamba yami ethi 084 99 084 59 ayivalanga enhlanhla vele ngoba ngikathathi mhlambe khona omunye umbuzo obalekile engifisa ukubuza ngicabanga ukuthi umbukeli naye ebhekile lapha ngasekhaya nababukeli bonke nje bebhekile kunabantu osebenzisana nabo abanegalelo elikhulu mfethu abawa nawe bevuka nawe ongafisa nje ukubabonga mfethu ukukha phezulu ngabala kushona ilanga kodwa ngicela ukuthi ngibale laba abazofika kuqala emqondweni kungabe khona sithi ngishilile ngithi ngimshiyanga ngiqala ngoba bukhanyile usolokhu ngawuqala-ke nje lomculoni lokhu ngiyisemva kwakhe engibambile ngesandla engifaka lapho nalapho la ndoda ngendlela mfethu ephila ngayo ngafisa ukuthi abantu abaningi babe kanjeyana noNkulunkulu futhi ambusise ngoba zonke lezi ezenzakala kubusani kungenxa yakhe ubaba unkosinathi wakhanyile kodwa-ke ngena ubaba omdala sengiyambhubhisa ngalitho babo bathi lo mfo wakhanyile nje ngibonga kakhulu kuyena ngibonge lapha uma-7 Ndimande okumzala wami naye futhi kunegalelo elikhulu ukuthi nje kube nje njengoba kunje nensizwa zakithi nje ziyazazi bafethu ngazi kushona ilanga ngibonga nje kodwa wonke umuntu nale nsizwa-ke ey'qisha umkanja lezi engisebenza nazo-ke zinayo ngaze zengiqinye inkosi yami ngibonga kakhulu ukuzona ukuthi zibekezele nje noma sisaqhushalazi sisedonsana kodwa nje ngiyithembisa ukuthi hhayi ikusasa liyakhanya hey mfethu usakhuluma ngoMfukandimande ikuyangimema insizwa lapha ezibomvu lapha ezibomvu ngiyathanda kakhulu ngiyathanda ezibomvu yangimema yafika ngiphatha kahle kakhulu lapha kwezibomvu bangibulala ngenyama bangibulala ngey'ntombi bangibulala ngey'nsizwa kwamnandi kanje kumnandi phela mfethu awusiphindele inombolo yakho mfethu base sakudedela hayi inombolo yami ithi 084 99 084 59 uzothola no-WhatsApp khona iyafoneleka Sibonga kakhulu umbukeli wezinohlonze TV khona la uhlelweni kaMaskandi olumnandi kakhulu Zehla Ngohologo Maskandi sho igama lami nguSiyabonga Mafuleka uma nemile mambeni umfana usonayile abathi intombi zesendaweni sizungeze kanjani umzo omkhulu zazi kahle ukuthi angikho ngivakashela uNiki mina nje pheshwa sikhombisa abasakazi kuMaskandi zemfuna phansi naphezulu umfana Mafuleka ukuba phansi bafanele lento kumina segazini ngemkhama wahlabisa kwelethambo lenyoka wahlabula umzonda amakhala ngisuka khona bathatha ama-toll gate ngenyawo njalo mabe kulesithathu u6 kuya ku7 sithulela khona bukhoma
la eThekwini eGagasini kwela banana kanye nomoba ngo6 kuya ku7 ngolesithathu. Ngiyacela uhambe uyosubscribe nobusani nje ade ngihlebele ukuthi Mafuleka cha ishow yakho ngathi inamandla mfethu lapha ku YouTube nayo ukuthi uzobanxusa abalandeli bakho ukuthi impela behambe beyosubscribe nayo uzokwenza njalo futhi. Bese siphuma namhlanje sesivalelisa ngempela ngikuthembisa ukuthi sophinde sibonane futhi ngalela viki lelana elizayo. Ngiphuma ngensizwa bengishone namhlanje bekiningwa amaphumulo. Kushona khona futhi amaphumulo ngilanda insizwa umjijelo sithi amaqhawa awalalanga kodwa aguqe ngamadolo. Shaka mlandi insizwa lamadoda ithi ena sengidlala amavaka. Uyithokozele na ingoma emnandi kakhulu. Chima DJ. Washiyatina sasala skala mlumsabone mo Iwahamba pova Iwahamba wedlama Washiyamina ngasala nkala mlumsabone mo Iwahamba pova Iwahamba wedlama Washiya bomdeni wako mfana bengenaba Mina wo sengizodlala makwala Mina wo sengizodlala makwala Buka ngoba mfana ungasekho nje kasosenzela Mina wo sengizodlala makwala Thina wo sesodlala mambo Wahamba mfana into zakho zasala nginamuntu Thina wo sesodlala makwala Thina wo sesodlala makwala Mina ngikhumbula mfana sisabancane nawe sasishaya ingoma Babejabula abantu uma besibona lamakwala yazi lamakwala nolwazi thina beswajaha ngalamakwala labantu bayazi lemculweni thina besibabona njalo mfana Kodwa mfana mangisekhona Ngizolimela igama lakho mfana nami ngolwa ngisengithi Thina sasisho kanje Iyokana kanjani lento besakathi namadoda ayithanda Iyokana kanjani lengane sakathi namadoda ayithanda Baba washo baba mhlayethi mntanami ushaya ingoma unganaki simfamona ungabilifa Sengiyowane hlazana ngaphesheya komfula ngiyefiko ngiyaleleni nyaha
yini ngibona indlela wothakasengayo awukhona yini la nguthinta khona ukhumbule usemusha hawuthi pe hawuthi pe ngane jabula uthi ukhumbule usemusha Zontombisale ngakini sikhumbuza lene emakhaya yashaqashinto mbethanda thina ichicha lelithimbe yaqashiya kamnandi lento zithi isikhala kamnandi isikhala zithi isikhala kamnandi isikhala usikhumbuza lene emakhaya olasaza sabuya sesishoka nje ibafana